Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lwethu olusha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa uSakhiwo ngokwasokhela naze ezinohlonze emini nje noma ke sengicheka ingxenye zokufakazi zazi ngikholela khona lapho ekutheni isigameko senzeke ekhishini okuyisuku Umseshi uThabo Msiya utshele enkantolo ephakeme yasePitoli ukuthi ngokophenyo lwakhe uSenzo Meyiwa wadutshulelwa ekhishini ekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo Phosphorus eGruleni ngomfumfu ka2014. 3.1% decline in the murder rate is no cause for celebration. 6,228 is not just a number. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthi izigameko zokubulala zehle ngamaphesenti angu-3.1 esigamini sesibili sonyaka yize kunjalo bangu-6,228 abantu ababulewe phakathi kaMbasa noNhlangulana walonyaka. Umseshi uThabo Msiya uthi ngokophenyo lwakhe uSenzo Meyiwa wadutshulelwa ekhishini ekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo ePhosphorus eGruleni ngomfumfu ka2014. Umsiya ongufakazi wombuso kuleli cala elisezithebeni zenkantolo ephakeme ePitoli ukusho lokhu nje uza kwaba uSayitsheni uTimothy Mathebula watshela lenkantolo ukuthi ngesikhathi bephenya abatholanga lutho ekhishini kwaKhumalo olukhomba ukuthi uMeyiwa wadutshulelwa khona kanti uzoqhubeka ukwethula ubufakazi ngomsombuluko esibheke kuwona. Umseshi uThabo Msiya ongelinye lamaphoyisa elanikele endaweni yesigameko ngesikhathi kuhlatshwa umkhosi ngokudutshulwa kaNozindi webafana bafana uSenzo Meyiwa uthi bonke ubufakazi abuqoqa bukhombe ekhishini kwaKhumalo njengendawo okwadutshulelwa kuyo uMeyiwa. Mina ke amaqiniso ngiwathole lapha yana lokanye ulwazi engilithole khona lapha yana isigameko senzeke ngasekhishini noma ke sengicheka ingxenye zokufakazi zazi ngikholela khona lapho ekutheni isigameko senzeke ekhishini. Lokho ke kuyashayisana nobufakazi obethulwa uSayitsheni uTimothy Mathebula naye obalwa namaphoyisa abizelwa endaweni yesigameko. The evidence of Sergeant Timothy Mathebula is to the effect that there was a search that was conducted in the kitchen. Under cross-examination by my colleague, Advocate Mnisi, he referred that witness to photos of the kitchen where he said a search was conducted and nothing was found. Umsiya ke uphinde watshela enkantolo ukuthi akuzange kumfikele ukuthi ababesendlini noMeyiwa kungenzeka kube yibo abasolwa ekubulaweni kwakhe. So it not occur to you that the witnesses might be suspects? Uthi cha zange kwenzeke kimi okanye azange kumfikele lokho ukuthi laba okuyisulu kungenzeka ukuthi kube abasolwa. Kulindeleke ukuthi uma iqala selibuyele enkantolo ngomsombuluko zayo ummeli womsolo wesihlanu Advocate uZandile Mshololo obengekho enkantolo kube nguye opheka ngembuzo umseshi uMsiya. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthi sehle ngo-3.1% isibalo sabantu ababulawe kuleli njengoba bebalelwa enkulungwaneni eziyisithupha,228 uma qhathaniswa nesikhathi esifanayo sonyaka. La izibalo zobugebengu zakamuva zesigaba sesithathu sonyaka ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele udalule ukuthi zehle ngo-3.1 wama% izibalo zokubulawa kwabantu kuleli. 3.1% decline in the murder rate is no cause for celebration. 6,228 is not just a number. It is people whose lives were cut short at the hands of other human beings. Namanye ke amacala obugebengu ehlile uma qhathaniswa nesikhathi esifanayo sonyaka. Apart from the drop in murder counts, notable decrease in other crime categories have also been observed during April to June this year. These include decrease in sexual offences by 1.9%, trio crimes declined by 5.2%, property-related crimes decreased by 4.5%, and contact-related crimes decreased by 1.6%. Ucele uphinde wadalula nokuthi ubugebengu obuhlobene nokugqekezwa kanye nokudunwa kwezimoto nakho kwehlile nokuyinto ebagculisayo njengomnyango wamaphoyisa. We are pleased that there has been less counts
of contact-related crimes, particularly common and street robberies, as well as hijacking, which declined by over 6%, to be more exactly 6.4%. Ase wonke ayizinkulungwane eziyisishagalolunye namakhulu amabili kanye namashumi amahlanu nambili amacala obugebengu abikiwe emaphoyiseni ngalesikhathi sonyaka. Usuphothuliwe umhlangano wensuku ezimbili wesixaxa samaqembu azobambisana ngokuhlanganyela ngenhloso yokuqumba phansi ANC okhethweni lwangonyaka ozayo. Lamaqembu ayisikhombisa iDA, IFP, Action SA, FF Plus, iSanco neSNP kanjalo neUIM avumelane ngosomqulu wawo omusha wezibophezelo zawo ngamaphuzu okubambisana kwawo. Njengoba sewuphothuliwe umhlangano wenhlanganisela yamaqembu ayisikhombisa kwacikicwa nosomqulu wawo osokubhekiwe manje ukuthi ubani oyokuba umengameli walolu mbimbi lomaqembu uma kwenzeka lungene emandleni emva kokhetho. Labo abangamalungu esixaxa samaqembu bathi lokho kuyoxoxa emva kwemphumela yokhetho ngonyaka ozayo. Whoever could be identified now will give advantage to his or her political party at the expense of others. So now we felt let us give a fair platform to all political parties, and that question will be entered to immediately once the results are out. Nokho umhlangano weinsuku ezimbili ukwazile ukuvumelana ngelokuthi iqembu kuyilona elikhulu ngokwezibalo kulawo ayingxenye yesixaxa. Umholi walo uyena oyohola isigaba samabhizinisi kahulumeni. Imbumba yamaqembu ivumelane ngo-8 ukuthi alikho nelilodwa iqembu kulawa elizoke libambisane ne-ANC ne-EFF. The reason why we are here together as political parties is to say we can't have an ANC government here after 29 years of destruction of our country. Uma kwenzeka bephumelela ukugudluza i-ANC emandleni bazibophezele ngelokuthi bayokwabelana ngezikhundla ngendlela ezogcilisa onke amaqembu ayisikhombisa ayingxenye yesigungu sokubambisana. Kusenjalo okhulumela iANC kuzwelonke uMadlengi Bheki Motseri uthi asikho isici ngokuthi amaqembu enquma ukusebenza ngokubambisana ngenhloso yokuketula iqembu eliholwa nguCyril Ramaphosa. Lokhu kuzemva ukuthi DA iqhamuke nombono ukuthi amaqembu esebenze ngokuhlanganyela ukuze kuzodliselwa ogageni iANC ngonyaka ozayo ukhethweni likazwelonke. As a governing party, we really have nothing to be concerned about in as far as that principle is concerned. And we also do think that there is nothing wrong with opposition parties coming together to talk about the African National Congress, what's and all. So that's our starting point. Usotswebhu omkhulu we-UDM eParliament uNqabayo Mzikwankwa uyayihlaba uyayihlekeze ukuhlanganyela kwamaqembu okwanga ukuthi kade kwasebezama ukusebenza ngokubambisana kodwa kuvele kube inhlanga imuka nomoya. Usually the largest parties that can't stand each other at that level, that prefer then to put someone who's a puppet, they will consider in the majority of instances from smaller parties to run the government. And as soon as there are problems in those municipalities, they start shifting blame to smaller parties. Ilungu le-National Freedom Party eParliament uSheikh Imam uthi yena ukumkhathaza ukuthi amaqembu agxile kakhulu ekuketuleni iANC ukunasekuqinisekiseni ukuthi elakuleli lisesimeni esihle. But I have a problem when we have an obsession which is what they are prioritizing at this point in time, and that is to remove another party like the ANC. Section ezinye iboshwe imbili esibhedlela ngenxa yomlilo esikhungweni iKutama Sinthumule eCorrection Center eLuitrigati. Nesonto ledlule iboshwa ezazinganelisekile zathungela ngomlilo imbhede eyinkulungwane ezintathu emva kokuthi izikhulu zehlulekile ukuhlangabezana nezikufunayo ukise emajele aseduze nasemakhaya zo. La sala linje ijele iKutumana Sinthumule emva kokuthi iziboshwa zalithungela ngomlilo. Izikhulu zathi ukususwa kweziboshwa kuyaqhubeka njengoba zingamakhulu ayisithupha iziboshwa ezilinde ukususwa lapha. As of 17 August 2023, 2,436 inmates have been transferred to various centers across the country. Invariably, we have seen a sharp increase in the rates of overcrowding in those facilities. Izikhulu zithi seziyintathu iziboshwa ezishonile kanti ziyishumi ezilimelele. Unfortunately, the number of fatalities has also increased by 3.
The causes are yet not known due to the fact that we are still awaiting postmortem results with regards to what led to some of them dying. Inkontileka ephakathi kukahulumeni kanye nenkampani ibiza imali engaphezulu kwezigidi ezingama-40 zamarandi ngenyanga. Izikhuluko zasejele zithi angeke ikhokhelwe inkampani uma iziboshwa zingekho kuleli jele. The department pays for occupied beds. Now this institution has lost 3,024 beds. Basically all the beds have been lost. We are not going to pay for those. We are not paying for those currently. And then in terms of the renovations to the facility itself, that is covered in the contract, is the responsibility of the contractor. Okwamanje ke kusaboshwe umuntu oyedwa ngalesigameko. Bukeli sithatha iqwetolo kanti masibuya sokuphathela uWT. Kuhlungu kakhulu ngoba ngiyazibuza ukuthi ngabe wenzeni kubeni unenhliziyo enhle kangaka ugogo. Umphakathi waseMgababa eNingizimu neTheku usashaqekile ngokuduka kwezaguga ezimbili, uMonica Xulu oneminyaka engama-70 noZanele Mbuso yena oneminyaka engama-62. Bukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi umseshi uThabo Msiya utshele enkantolo ephakeme yasePitoli ukuthi ngokophenyo lwakhe uSenzo Meyiwa wadutshelelwa ekhishini ekhaya lentombi yakhe uKelly Khumalo eFosloras eGruleni ngomfumfu ka-2014. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku YouTube, ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Inkantolo ephakeme eThekwini sigwebe iminyaka eyisikhombisa yezelamani zakwaGavenda uDylan noNed laba babili balahlwa icala lokuzama ukubulala nokushaya ngesikhathi iqhubeka izibhelu zangoNtulikazi ngo-2021 ePhoenix eThekwini. Yebo, abalisa ababili okuyizelamani zakwaGavenda uDylan kanjalo noNed sebegwetshwe iminyaka eyisikhombisa bebhadla ke ejele, baphinde futhi bagwetshwe iminyaka emithathu bebhadla ejele ngecala la oqala iminyaka eyisikhombisa icala lokuzama ukubulala umxolisi Phuthuzo, bese kuzoba ke iminyaka emithathu yokushaya ngenhloso yokulimaza yena uPhuthuzo, kanjalo ke futhi ke nenhloso kuba mdibi munya is assault common ukuthi bakwenza lokhu benenhloso efanayo labo babili bakwaGavenda. Sakhumbula ukuthi ke ngaphambilini inkantolo ke yabakhipha phambili ecaleni lokubulala uMondli Majolo, ukuthi ke udaba lwakhe lona kubeka uthwele leli cala ikakhulukazi lisasuka lapha nenkantolo yaseVerel kuze kufika lapha enkantolo enkulu yaseThekwini ukuthi yabakhipha phambili kulolu cala. Kodwa ke abaningi abathokozile ngaleso sinqumo sokuthi abatholakanga benecala lokubulala uMondli Majolo ekubeni wafa, waphinde futhi ke esakhumbula isidumbu sakhe sikhishwa phansi ngenhloso ukuthi yena kuzobhekwa izokankanya ukuthi walimala kanjani, wafa kanjani, wabulawa ngesibhamu okanye wabulawa ngenhloso, wabulawa ngommese, ngoba bekade kubhizi la ngaphakathi enkantolo bematasa ekakhulukazi uhlangothi lomshushisi kanjalo futhi nohlangothi lolu labamangalelwa kuyilona le defense obeluthi yena uMondli Majolo wabulawa ngesikhali wagwazwa. Sibone nomndeni wakaMajolo obukhona abakhombise ukujabula nokwenama kwabo, kodwa bathi nako ngeke kusavusa umntwana wabo owashonayo, kwaphaka lokhu kuzobapholisa amanxeba ngenxa yokuthi uthole iminyaka eyisikhombisa bebhadla ejele laba babili. Manje abanye ke abathokozile futhi bakhona laba abangathokozile kakhulu. EFF egxeke umnumzana Bhekicele ungqongqoshe amaphoyisa ukuthi amaphoyisa akhe awenzanga umsebenzi ofanele kulolu daba. Kuyaqhubeka ukuqulwa kwecala lika Timothy Omotoso osolwa ngokudlwengula kanye nokushushumbisa abantu ngokungemthetho ukulalelwa kwecala likusenkantolo ephakeme eGqeberha eEastern Cape. Sithanda ke ukwexwayisa abanenhliziyo ezisheshe ezizwele ngokuqukethwe ilombiko.
Ndiyazibusela namhlanje silapha eGqeberha High Court apho i-defense uPeter Doberman iye yabuza uMelusha Jiyane ngestatement awasenza kwiHawks and ngoba kutheni nazi ngafani statements zakhe nendathetha khona namhlanje. uDoberman utheke ngexesha uMelusha enika ingxelo bakwenzeka ntoni kuye esena 13 eDurban kulandla seWestridge apho athi uMothoso wamdlwengula. Uthi ke uDoberman kuba uMelusha wathi kwiHawks kuba uMothoso wambamba nje apha ke ezantsi kwesinqa sakhe. Kodwa ke namhlanje ecourt uyaphinda wathi uMothoso wafaka izandla zakhe apha ke kwi-private parts zakhe. uDoberman uyabuza ke ngoku kutheni ngexesha uxelela iHawks ukuba wakubamba uDoberman emabeleni akho na kwi-private parts zakho zange utsho ngela xesha kuba wafaka umnwe wakhe ngaphakathi kuwe aba kwi-private parts zakho. Kodwa namhlanje uthi wena apha enkundleni kuba uMothoso wafaka izandla zakhe ngaphakathi kuwe kwi-private part yakho. Wathi yena ke uJiyane xa ephendula kuba ngela xesha sena 14 ke na 15 14 or 13 apho athi ke uMothoso wamdlwengula wayemncinci kakhulu engayazi ba yintoni na isex engayazi ba yintoni na ukupenetratewa into ayikhumbulayo kakhulu aqinisekileyo ngakuba uMothoso manyani wafaka umnwe wakhe kwi-private party zakhe. Yize kunezikhalo eziningi kodwa uhulumeni uthi usuwenze okwanele kunxephezela imindeni ezisulu ezashona esibhicongweni saseMarikana. Sekukhokhwe imali engaphekwe igide ngamakhulu amathathu kwezinye zesulu kusukela mhla zi-16 kuNcwaba ngo-2012. Uhulumeni utshele abezindaba ukuthi usuhambe wafika phi mayelana nohlelo lokunxephezela izisulu zaseMarikana. Ihhovisi elibhekele ukukhokha kwengxephezelo lithi lidumele ngesinyathelo senhlangano engenzi inzuzo iseri sokunikela enkantolo. What is this concept of constitutional litigation? Why was it not pleaded as when the matter started? And as creatures of instruction, where do you then derive the powers to settle on an aspect using taxpayers' money which has not been ventilated in court? And for all intents and purposes, until and unless there are new developments and there is cogent argument that is presented before any court of law about any novel or a new issue that arises out of the Marikana litigation, I think we have done enough. Amaqala ahlangene nokubulawa kwezisebenzi zasemayini Lonmin ezingama-34 ngo-2012. Out of this 36 families, there is also an additional number of around 320 family members who are saying that we need to also get a kind of claim. Imindeni ezisulu engama-34 kwengama-36 isikhokheliwe izinxephezelo ezibalelwa ezigidini ezingama-71 zamarandi. Umphakathi waseMgababa eningizimu neTheku sashaqekile ngokuduka kwezaguga ezimbili uMonica Xulu oneminyaka engama-70 noZanele Mbuso yena oneminyaka engama-62. Abantu besifazana ababili asebekhulile uMonica Xulu noZanele Mbuso bebesanda kubuya kothenga impahla yenkulisa eThembeni ephethwe ngomunye walabesifazane onyamalele. Umsebenzi wokuthungatha usudonsa isonto lonke awukakatheli isithelo kanti njengoba isikhathi sihamba imndeni inokwesaba. Siyafisa ukuthi umphakathi neSouth Africa yonke ukuthi silekelele ukuthi sibathole mebengababona even mekuthiwa khona ke onabo njengamanje lo kuthi uhambe nabo ukuthi ababuyise mekuthi bona ababoni. Umzukulu kaGogo Monica Xulu uMenzi Xulu uthi akaqondi ukuthi ngubani ongaba nesihluku ngalendlela. Ngikhuliso yena ugogo. Ubaba umuntu omatasa kanye noma so ngibhlungu kakhulu ngoba ngiyazibuza ukuthi ngabe wenzeni kubeni unenhliziyo enhle kangaka ugogo. Inhlangano yabatakuli esiza umphakathi engenzi inzuzo iRenegade Search and Rescue ithi iqaphelile ukuthi ziyakhula izigameko zokunyamalala kwabantu. Amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla ukuze athole lezalukwazi ezinyamalele. When somebody is missing, every second counts. Because as the police, we feel like we are behind time. We need to find a missing person as soon as possible. Because we don't want to think the worst.
Imndeni inxusa nanoma ngubani ongaba nolwazi mayelana nalabesifazane ukuba athinte amaphoyisa. Indaba yenze SABC nginguNomtsikelelo Mthabela eMgababa. Ukufunda nokufundisa kuphazamisekile elokishini lise-Waterberg eMukupane eLimpopo. Abafundi bakhala ngemali yoxhaso abathi sekwizinyanga eziyisithupha bengayitholi. Kanti kusenjalo bathi abahambisani nohlelo olusha abazokhokhelwa ngalo oluhlonzwe inhlangano yesikhwama semali yoxhaso labafundi. Labafundi bakhethe ukubhikisha ngenxa yokubona kuphela izinyanga eziyisithupha imali yoxhaso ingangeni. Abanye babo bakhala ngokukhishwa ohlelweni loxhaso. This batala is frustrating us as a student. The charges are abnormal. First of all, they say the charges are 12 rand. Now the charges are 8 rand per transaction. And the system is not user-friendly to us as students. Batha basakwazi nokufunda ngendlela efanele ngenxa yalesi simo. What we are facing as students is a genuine issue, which is NSFAS, since from January up until this month. Inhlangano i-Outer ithi bangaphezulu kwamaphesenti angama-25 abafundi abangakhokhelwanga ngesikhathi. Transaction fees were excessively increased, leaving the students not in a better position than before. The fees that are deducted from the NSFAS student accounts have a direct impact on every student, and it is Outa's estimate that approximately 3 billion rand will be paid by the students. Inhlangano yesikhwama semali soxhaso labafundi ithi kuzokwenziwa ucwaningo bese kuthathwa izinyathelo uma ngabe kutholakala ukuthi lezi nsolo ziyiqiniso. Lusephezulu uhebo lerandi emakethe. Rand 5 cents edoleni laseMelika libe ngu24 rand 23 cents kupondo kanti lingu 20 rand 70 cents kwi-euro. Ipula laseBotswana libiza 1 rand 40 cents. Isephansi inkomba Isabella JSE. Igolide libiza $1,893, i-ounce yeplatinum yona ibiza $896 i-ounce, u-oil ongahluziwe ubiza $84.13 umphongolo. Bukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli sale kahle.